Leyla uzandı kotamana.
Kusemva kwemini. Masibulise. Tumela sabafundisi. Jula. Sawuthawuvanga. Sibulise. Diocese yase Natal, Diocese yase Highveld. Sibulise amadodana ibandla lonke, omama, ulutsha, wonke umuntu okule nkonzo. Sibulise osingaye abahlali ba-apha Clermont Daycare Center. Ngelihle lomfelethi uKristu. Amen. Amen. Okwami nje intwenye dicela okokuba ndibekumno phansi kwalo mcimbi esize ngawo. Ingxaki yethu ke bantakwethu umno ubekwa nje okanye izipha zibekwa nje zihambiswa nelizwi ngokuba savuma ngenye imini okokuba sinelizwi likaThixo sinobomi ngalo. Kwincwadi zokumkani wesibili, 2 Kings chapter 20, sihlale nje pha ku-5. Ndifunde ndihlale phansi. Uyehova uThixo kaDavide uyihlo ukuthi ndiwuvile umthandazo wakho, ndizibonile iinyembezi zakho. Uyabona ndakuphilisa ngomhla wesithathu. Uyakunyuka uye endlini kaYehova. Bantakwethu silama diocese silecawa yase-Anglican. Sithi siyavuma namhlanje okokuba uThixo uyivile imithandazo yenu. uThixo uzibonile izinyembezi zenu. Namhlanje sifika sithi usuku lwesithathu nyukani nendlini kaThixo. Silethe izipho nje sibulela uThixo okokuba nakule mini sidibene nje ikhona into esiyenzayo sulombutho to make a difference komunye umuntu. Uthi umbhali reach out and touch somebody's life and make a difference. Kodwa namhlanje sithi uyivile imithandazo yenu, izililo zenu neenyembezi zenu uzibonile. Kodwa nina namhlanje ilanga lesithathu buyelani nendlini kaThixo. Sambulela uThixo. Imisebenzi yezandla zabantu. Ngoba mkhulu nozuko nobuqaqalu nobungakamsha sizinikela kuwe Thixo. Sizinikela kuwe Thixo. Yonke into esinazo seze kaThixo. Thina sibuyisela okukaThixo kuThixo. Sibuyisela ebantwini bakaThixo. Sithi sivile imithandazo yenu. Inyembezi zenu ibonakele zabonakala emehlweni wale diocese yase Natal. Namhlanje Thixo sithumile namhlanje. Uthi ngomhla wesithathu sanibizela nibuyele endlini yakhe. Siyabulela Thixo. Siyabulela ukuthi le daycare center namhlanje
bayinakekela abantwana, bayinakekela abantu abadala, bayinakekela noba ubani na. Bakhona abantu abazawulala bakile, bazawulala bakile. Sibulela uThixo, sibonela uThixo bazoso uthi ngenye imini ubhani, uthi ubhani ngenye imini oluhlobo alusoze lulunge ngaphandle kokuzila nokuthandaza. Ningayeki ukuthandaza nokuzila. Okuwo konke nimbulela uThixo. Kumnandi, kubuhlungu. Nithi siyabulela Thixo. Siyabulela Thixo. Sila sinje ngenxa yakho. Siyabulela ke Diocese yaseNatal ukuba na-identify le daycare center. Ukuba mayikhathalele abantu bakhathe. Sibulela nani istaff nabantu abasebenza kule ndawo. Akukho lula man ukunakekela nabantu abanye awungazalani nabo. Abanye bazakuqaphukela ngoba awuzalani nabo, kodwa isahleli le center ngenxa yokuba uThixo lubizile. Ndivile imithandazo yenu nenyembezi zenu ndizibonele. Ngomhla wesithathu siyabuya emzini kaThixo. Siyabulela ungaThixo anganisikele apho sibeke khona. This is a seed. Ukutshala kwethu kule ndawo. Makuvune. We are opening gates. Kuba more donations, more everything ezawufika kweli khaya. Ngento ngokuba siphakamisa ilizwi likaThixo. Sinelizwi likaThixo manje. Nobomi kahle. Amen. Ngokukhulu ukuzithoba ngaphambi kwenu, ngibingelelile kumaZulu, ngibingelelile kwingelosi zezulu zonke, ngibingelelile kubukhosi bukaNkulunkulu, ngibingelelile kubazalwane bonke ngaphakathi kwendawo, ngibingelelile kubahlali bangaphakathi kule ndawo. Usihlalo sekakhulumile kwabakhulu SRO from Diocese of Highveld. Bengicela nje ukuthi uchaplain wase Diocese of Highveld kulamazwi nalencwadi eqeda ukuvulwa bese asehlisele asiphakamisele izicelo nezipho zethu emazulwini ukuthi kuko konke esikutshalile namhlanje bese kuyavuleka kwande kukhulu kuzathemba kwaloko bese ngiyachubeka. Amen. Oh
ungumthombo wokuphila konke. uNkulunkulu ongcwele ohlele ebungcweleni. uNkulunkulu okhonzwa izingelosi. uNkulunkulu wethu okunguye ovumayo kuba izinto zenzeke kithi uma engakavuma zenzeke. uNkulunkulu ngelinye ilanga ekhuluma noSathane. Umbonile yini uJob? At that moment uSathane waba nethuba lokubuyela kuJob. uNkulunkulu mengakakhulumi noSathane ngathi angekwenzeke lutho. Siyabonga baba siphakathi kulendlu enenkonzo ejulile yokunakekela kwabantwana bakho. Konze ngelula. Inkonzo esihlulayo sikholwa. Konze esihlulayo sithandaza. Inkonzo uNkulunkulu engeke yenzeka wena ungekho. Sikhuleka kuwe ke uNkulunkulu kuba abantu abanakekela abantu bakho kule ndawo. Qhubeka nokubapha uthando luyisimangaliso. Ubapha ukubekezela. Moreover uNkulunkulu wethu ubenze bazi ukuba linye igama esinikezwe lona na babalidingayo ukuze bakwazi ukwenza lenkonzo. Ngaphandle kukaJesu akukho abangakwenza. Lezi zipho uNkulunkulu ezibonakalayo akudluleleke uNkulunkulu bazi ukuthi kukhona izinkulu kunalezi ezivela kuwe. Ukuzeke uNkulunkulu bafinyelele kuzo abazi indodana yakho ewukhiye wazo zonke izibusiso nakho konke ukuphila. Sibanikela kuwe. Sibonga izandla uNkulunkulu ezinikelele lo msebenzi esulethela uthando luyisimangaliso. Aqhubeke njalo umlilo wakho uvuthe. Kuthi ke ngawo uNkulunkulu baphiwa amandla amasha. Baqhubeke nokusebenza bakuveza uNkulunkulu. NgoKristu Jesu inkosi siyakhuleka. Amen. Amen. Singakavumi bazalwane. Sengizohanda over kwikhaya. Kodwa ngaphambi kokuba ngikwenze lokho ngivumele nje ngibe mfishane bawukhumana. Uthe ngimile la kwasekuyehla inkonzo. Nase ngiyathinteka kabuhlungu. Uvuselelwa uthando ngenye indlela kwinhliziyo yami. Ikhaya esikulo sise Clermont Daycare Center for disabled kids. Siphethe imbewu. Sizotshala. Inkonzo esikuyo asenzeli ukubukwa. Kodwa kuyinkonzo uArchdeacon uthi umdali emva kokuba sekadale umuntu wabuka waziqhenya wathi buka engikudalile kuhle kanjani na. Ngiyabona namhlanje ngale nkonzo uzophinde abuke imisebenzi yendalo yakhe bese aphinde aziqhe. Ngoba uNkulunkulu uyaziqhenya ngale nkonzo okuyinkonzo yezipho. Okuyinkonzo yokwamkela. Ngaloko ngiboniswa izandla ezimbili. Ngibona isandla esiphayo. Ngibona isandla esamkelayo. Namhlanje le nkonzo bazalwane siyasi kuyinkonzo ehloniphekile ngokwayo indawo yobudlelwane bangaphandle kuthi nakithi kuphile lobudlelwane nalothando singabazalwane. Ngibona kuphakama umuntu onothando, umuntu onenkonzo yokubonga ngokubonga ngezipho. Ngibona kuphakama inkonzo kumbe kuphakama umuntu onokubonga ukuvuselelwa kuye ngaphakathi inkonzo yokholo.
kuvuselelwa ithemba elisha ngaphakathi kuye, kuvuselelwa uthando ngaphakathi kuye. Uma uthi Nkosi nathi usizwile namhlanje. Inkonzo lena abazalwane asihambeni siyenza njalo lapho uNkulunkulu ngamandla asipha wona siqhubeke siyenze. Ngiyayizwa inkonzo ukubaleka kwayo, kodwa ukuthi makuhlale enhlizweni zethu, makuhlale engqondweni zethu ukuthi nangayo lenkonzo kuyinkonzo ekhetheke kakhulu ngokwayo. uNkulunkulu uyaziqhenya ngayo. Ngaloko ngithi ke bazalwane, kuso sonke isandla esiphile ngokwahlukahlukana kwaso kulomsebenzi siyabonga. Sithi kwisandla esamukelayo kulomsebenzi kwande bangasweli bakhulu. Amen. Sengizonikela ke kwabasekhaya. Hallelujah. Amen. Baba siyakubonga. Ngiyathoba kakhulu, angazi ukuthi ngithini. Ngicela ukubingelela abefundisi omiti lonke nabantu ababenombono omuhle othando. Ngishoda ngamazwi nguNtombi Mchunu wakhona la ekhaya eClermont abantwana abakhubazekile. Siyabonga. Sibonge nokuthi nje nisikhumbule. Akuvamisile. Kodwa masikhumbula nje namhlanje bengalindele yazi ukuthi khona into yokuyenza ubone ukuthi awusazi uzobonga ukuthini konke nje sekuvele kwakuba ngathi awukwazi kwakukhulu. Siyabonga, angazi ukuthi ngithini ngiphelelwa amazwi. So ngivele ngathi awuthi ngithatha umama uMeza sisebenza naye khona la ekhaya mhlawumbe yena uzokwazi ukubonga kangcono, kodwa mhlawumbe ngaphambi kokuba bonge kangcono ngicela nje ukuthi ngichaze ukuthi yini la ekhaya senzani. Yes. La ekhaya njengoba ngeke ngasho igama bese sishilo kuseClermont Care Center yabantwana abaphila nokukhubazeka. Le ndawo ke ithatha abantwana kusukela ku3 years kuze kufike ku21 ngezathu ezithile. Kodwa kusuka ku3 years mabefika ku6 years bayaphuma ngoba sisebenzisana no health no education. Education kodwa ningangizwa ngibiza amagama amakhulu. Uhealth uyasifanda nje ukuthi izingane zikwazi ukuthi zidle sisahlenge indawo esihlala kuyona, into zoklina sithenge sithini. Mase kuthi ke abantu abasebenzayo ama caregiver sikwazi ukuthatha u10% westipend kulento abasobe sinike yena. So kakhulu ukusebenza kwabazali kuya ngokuvolunteer kahle kahle. Mase kuthi education ke wona awukhipha imali, ukhipha i-learning program, masuza ne-lesson plan, masukhipha nothisha kodwa ofika ngekhathi ezithize. Mase ke siba nabantwana ke ngenxa ka-education sinesikwazi ukubahlukanisa ukuthi laba bakwizinga elithile nalaba kangoba mase ngibize ngamagama akhona ngoba kukhona awareness, transitional, mase kuba interactive. So khona la abangakwazi inhlobo ukuzenzela lutho nabazamayo nasebe ready ukuthi sebengaphuma baye ezikoleni e-special school ngoba khona kule team yaka education khona ne-psychologist iyabheka ukuthi mhlawumbe umntwana makuthiwa ukhubazekile akekho indlela esengasizakala ngayo ayiswe eclinic laphathola amaphilisi aphinde abuyele mainstream school. Kodwa mangabe ingekho leyo ndlela shothi uselungiselela ukuthi akaye special school
asona isikole nje si-daycare center nje siphelela lapho phela siyabalungiselela noma kukhona esikufundayo kuncane kakhulu ekuthenini bangahambi besuka la beblack besikoleni yebo sisebenza ke uhealth ufika nje kakhulu ney'nsiza kusebenza nokuthi insizwa zokufunda mhlawumbe nezihlalo namatafula nayo yonke ke iprogram yokufunda nama-wheelchairs okunye sibathola kuwona namabhakhe ey'ngane ngoba ezinye zihamba ngama-wheelchair. So ngizocela ukuxolisa ukuthi iy'ngane zethu aziphumelelanga zonke ngenxa yokuthi asinayo i-transport okweyethu. So siyaye sicele umalume uma ngabe kunento ekanje sicela umzali azifikele yena ngengane so kuthathe kube nzima-ke kodwa-ke siyathemba ukuthi ngelilanga uNkulunkulu uyosikhumbula sibe nayo i-transport eyeyethu. Siyabonga kakhulu mhlawumbe umama uMyeza angabonga kangcono kunami mhlawumbe mina ngiyahluleka kodwa nje iswela amazwi baba befundisi ngibingelele amadodana ngimdala ngisho njalo ngithi amadodana ngibingelele omama namadodakazi egameni lenkosi uJesu. Ayi uma ngisho lengoma ngithi ondodana kaDavide usihawukele kuyavuka nje kimi uma ngibuka umsebenzi ongaka omuhle kangaka enwenzile kubantwana nasikhumbula ngiyabheka uma ngisuka emva engathi uNkulunkulu uhambele enhlizweni zenu nabona ningakaze nifike ngaphakathi ukuthi lapha kubaluleke kangakanani kuleya mphefumulo ekuleya ndawo. Ngiphakamisa nje ukubonga okukhulu sizodla cishe kuphela unyaka nabantwana ningadinwa nangenye ilanga. Umsebenzi omuhle kanje awujwayelekile, inkonzo yokupha incane. Awu siyabonga Inkosi imusise. Amen. Kristu inkosi bazabusa. President esasondela ukusenzela isibusiso. Azalwane. Sizocela ukuthi mase sibusisela upresident asale sesibusisela ukudla sokuthola ngathi. Kulungile sengapha. Asenaso isikhathi eside bazalwane, ngizocela ukuthi mase siphuze itiye ngale sithathe nje 30 minutes sihlala. Ngofana past 6 bese siyaphuma ke sesixebeni. Sicela isibusiso njani. Asikhuleke bazalwane. Baba siyakubonga ngezipho osipha zona insuku ngeinsuku. Bonke abantu balindele wena ngoba uNkulunkulu omuhle obondla ngezikhathi ezifaneleyo. Siyakubonga ke ngalesi sipho esiwukudla esizokwamukela. Kubusise uNkulunkulu, ubusise nezandla ezikwenzileyo ukuze kondle imizimba yethu isebenzele wena. Singathi uNkulunkulu onomusa anganibusisa nilondoloze. uNkulunkulu aphakamise ubuso bakhe abe nomusa kini. uNkulunkulu aphakamise ubuso bakhe aniphe ukuthula egameni kaNkulunkulu uyise nelendodana nelikaMoya Ingcwele. Amen.